Guys, so today we're reacting to the funniest moment of Abafana Divorce Samantombazane the Girls part before. Please guys, don't forget to hit the like and subscribe button and let's get the channel to 3,000 subscribers. Without further ado, let's get into it. Cela ukuba honest. Okay. Cela ungacasuki. Okay. I'm not meaning to offend. Athi ngiyakhumbula le episode. Awuyini manje? Walokhu uchaza, ufuna ukuthini? Ukuthi angazi ngizoyiba kanjani lento babe. Khuluma skeleton. Okay babe. Ever since ugundile, I feel like mangibuka mina nawe sibukana man to man. How? Hayi bandla. Mina kodwa Ncanyane yazikho. Ncanyane yazikho. Ngesikwazi ukukhuluma nawe ukude kanje. Sondela. Mana-ke. Safuna ukukhuluma qala before ngisondele. Hayi aqala nkathazo. Nce? Mana-ke yana. Yini vele le yenzakala la? Nawe boss lady. Usufuna ukujoyina isikwadi sey'ntombi zikamshayi? Hhayi inkosi impela. Kushuthi nizobe team yebhola kulo mfana. Ncanyana. Ha. Vele wena amahle uvumelana ukubhanqa yilo mfana. Umncane kanje mntakama. Hayi waze wamphoxa ugogwakho. Uma esaphila. Hayi bolona. Yini inkinga yakho vele? Inkinga yami ukuthi uyiqomesti. Uyiqomesti eliyisilima. Umncane for ukubhanqa umfana. Kahle kahle umncane for umjolo. Boss lady. Umletheleni mncanami. Yazi ngiyawazonda amaqomesti. Ngiyawazonda angizenzisi. Kodwa bona umjolo wakho mshayi. Ojola no-Amahle no-Amile. Kunyanya ngempela-ke wona. Angizenzisi. Ha. Isithembu sami vele nina nibancane nje. Ha. Wizilima zamantombazane. Niyilima. Ncinyane, cela uhlale nendaba engakudingi. Naka indaba zakho please. Lutho-ke o. Ezami indaba ziyangibhora. Ezenisematheni zanginyanyisa futhi. Silima. Ha. Ncinyane soxabana. Angene umngane wakho. Ha. Ncanyana adlali nezingane dog like. Ncanyana uvesana kutshela amaqiniso njengoba eyiwona. Deduse ukuthi iqiniso liyababa. Uma wasaba amaqiniso ngabe uhlala nomncanyana dog. Hey ngoba eyanqena ukutshela hayi wena andile wena. Wena andile usiduli. Hawu mfethu sesixabene. Please nje cela ungakhulumi nami kanjalo. We boss lady, othi ngikhulume nawe-ke mina. Ngoba Ne? lo my sister uthi angakhulumi naye. Uyabona umjolo wakho nomshayi. Awungicasula, angifuni uqamba amanga, wawungicika. Kodwa awungcono. Yabona nje lo my sister. Ungicika i i kahle kahle lo my sister. Usijwayeza ngabafana. Boss lady. I think wenza iphutha ngokubiza umncanyane la. Iphutha walenza wena ukuhlukana no-boss lady. At least sesi-understand. Sesivumile ukuthi niyathandana. Even abazali benu basebazi ngani. Ncanyana, yazi uma ngibuka wena boss lady, ngibuka umshayi, niyangicika. But at least niyafanelana. Hayi bo Mncanyana khuzeka phela. Angibona umshayi nalo my sister. Ah, ngibona inontshotsho yodwa yomjolo. Uhlanganaphi like dog Mshayi, like. sicela ukuhamba oh. mina bandla. Like uhlanganaphi uhlangana ngiyazi ukuthi angihlangani ndawo but ngenaphi mfethu like bona abayikhethele mfethu ukuthi bafuna ukuchokhana nomshayi like awuhlangani ugeri like bese eminye imijolo nje abanye abafethu ungahlangani ukuthi ukuthi kunjanjani ubona kunjanjani mfethu awuhlangani umuntu mfethu amthanda lowo muntu mfethu wena uhlangani dog geri Lento le ngeke ngize ngiyimele ngizoyishaya le ngane le. Hey, ngikushaya kusaze ke lezo zibuko phansi. Ungalingi uzama. Nce? Ncinyane, sekwanele ntombazane. Ubizwe mina la. Thula ulalele ukuthi ngibizeleni. Vele sengiqedile. Ungibizeleni? Kuze ngikubambezele mncinyane. Cela uqoqe wonke amantombazane ozowathola. Batshene ukuthi sizobe sine-meeting kusasa ngo-3. Analo mhlangano? Oh Nkosi yami saye savelele mhlangano. Ncinyane, please. Okay, nami sacela ukubuza umbuzo. Lo mbuzo kade ngangifuna ukuwubuza. Okay, buza. Mengaphendula uyahamba. Wena nomshana nathembisana ukuthi angenihlukane nize nibe badala. Abazali benu bayazi ukuthi nathembisana. Umbuzo wami uthi, abazali benu bayazi yini ukuthi senihlukene? Nce? Nithule nje. Kuyacaca ukuthi anikaze nibatshele. Eh, athi ngithule. Ngingayingeni singangifuni. Usuyingenile vele like awuthini manje uthi ungayingeni ezingakufuni usuyingenile vele like ngabe uthi ngiphume kwindaba ezingangifuni uphume ngoba vele usungenile khanda lakho. Qonqo, ngicela ukuthenga ikhophi. Ngiyakhumbula le episode. Yabona manje ngizokushela. Okay. Thatha ama notes mfethu. Thatha ama notes. Thatha ama notes. Liphi pen? Thatha ama notes. Uxolo wento. Kancane nje. Hey, bad lami ke leli. Ha. Abo nje mina ha. Siyaya same time. Ngokumiswa yimina usubona ukuthi ibhadi elakho kanti nginani. Okay. Why mangithi sorry kancane? Yo, ibhadi lami leli. Yini engaye ngakwe engayenza ke noma engayenza kuwena masithi kuthiwe point we mangikubiza uthi ibhadi lakho. Ngiya-understand uma ukuthi awungizwile or awungithandi like kodwa kuthiwe point uze ukukhiphe ngomlomo. Ngikumisa ibhadi lami le. Ha. Asiyeke mfana. Asiyeka straight hayi. Wena manje ngizokushela. Ubuza ubuza wodwa. Uyafuna sithanda noma ufuna? Angifuni. Yo. Okay. Why every time ubhodlo ubhodloza mayizophezulu uQueen usanaqala umbuzo serious uzonqoma kuqala. Like ile hlobo lengafuni ngimosha isikhathi sa hey hey. Thina siphezula for amasonto sithola ipani. 2 weeks sithola ipani. 3 months ayi ngeke phela 3 months 3 months 3 months mkhulu. I wish all girls were like this. Unjani? Ngiyaphila. Yazi. Yazi bengifuna sithandane. Okay. Okay. Eh, Shuthe sithandana? eh. Okay. Ngisacela ukwazi igama lakho. Ngibizwa ngoMandisa. Mina nginguNkululeko. Nice to meet you. Ngiyabonga husband wami. Ha. Ngizokubona after school ke. Okay. Usheshe ngoba ngikwazi ukuphila ngaphandle kwakho. Ha. Okay, ngizokwenza sure. Okay, sharp sharp. Ha. Yazi isifiso sawo wonke ulova lesiyala. Just imagine impilo mizoba mnandi kanjani uma mekulula ngaleyo ndlela kuthiwe iphonto ngiyafika mfethu sengithi okay wala my sister ngifuna imosha isikhathi sami ngifuna mina nawe sithandana. Okay. Hayi mizoba mnandi. Hey manje hey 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 hey. To group 2. Group 2. Who is the first black president of South Africa? Uphendule bafethu. Izwi lombuzo. Nelson Mandela. Yes. Umphendule umbuzo. How? Ubani upresident wokuqala omnyama eSouth Africa? Upresident wala South Africa uqala omnyama uShaka Zulu. Shaka Zulu. Hawu. Ngiyadlala uJacob Zuma. Ah manje ngibona ngathi ngiserious ngempela. Alimazi ningizwa mchunu. Ha. 3 times 6. 3 times usho into wrong. Awumazi Nelson Mandela? Angaxolisela phuza angaxolisa. Upresident oqala la South Africa omnyama u Sorry. Ha, sekhohliwe. Awe. Bathini Magumede? Usengeni noma awukho sengeni? Magumede? Hayi bo Skeleton nkosi yami. Angifuni ukuthi ube boyfriend yami. Ngakwenzani ube broke kanje? Ha. Nami ngizokwenza nje ube isidudla kanje. Mina ngithanda amantombazane engizowazi kwaqukula. Uyangibody shame? Uyambroke shame. Ngiyangibroke shame. Yazi ukuthini? Noma kuthiwa ubunayo imali, angisoze ngathandana nawe wena. Awusile ekhanda wena. Noma ngathi uyisilenda, kapha angijoli nawe. Angijoli nabantu abajolela indlala. Yo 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 yo. Yazini, asiyeke lento. Thuthu isikole. Ah. That's going to wrap it up for today's video. If you enjoyed that video, please don't forget to hit the like, hit the subscribe, and let's get the channel to 3,000 subscribers. Let's go.